Nginibingelele mabukeli emakhaya noma yikuphi la elibukela khona uhlelo lethu Sekwanele under Ndubani Media. Okhulumayo u-Andisa wakwaDlamini. Namhlanje sivakashelwe ubaba uMhlongo kanye nowakwakhe u-Anele ngesimo sokuthi khona into afuna ukuyidlulisa ku-Anele. Baba uMhlongo, nangu u-Anele sesimdethini. Ngizoqala ngibingelele ngibonge nethuba eninginikeze lona ukuba ngizokwazi ukudlulisa lolu daba engizoludlulisa. Anele, kunodaba engifisa ukutshela mina. Ekufiseni kwami ukutshela lolu daba lolu ngiyafisa ukuthi umoya wakho ungakuphakameli. Umoya wakho uzama ukuthi ube phansi ngoba luzothi ukusindasinda, kodwa manje ngiyathanda ukuthi konke esikwenzayo sikwenze egameni leqiniso, kuyezwakala ngithi. La sesithandanile nawe kumnandi ngiyabona indlela futhi ongiphethe ngayo nginezwe ugqozi lokuthi ngihlale nginawe ngaso sonke isikhathi, kodwa manje ngibonile ukuthi akukuhle kahle mabe sohamba sihambe iy'nyathelo enzethu ube ngaphansi kwamanga. Kube ngcono ukuthi ngivele ngizogonyulwa ngitshela iqiniso linjengoba linjalo. Mhlawumbe kwesinye isikhathi uzoyibuza ukuthi kungani ngize ngazokufaka phambi kwale ndawo esikuyo soshutha ngamakhamera njengoba sishutha nje kanje. Kuwukuthi bengenzela ukuthi noma ngabe umoya wakho uyaphakama kodwa ungaphakami njengale ndlela le buzophakama ngawo masesekhaya. Yezwakala. Kuyasinda lo mudaba. Kodwa ebengifisa ukuthi ukwazi kusukela namhlanje kuya phambili ukuthi emakhaya le ngisuka khona ukhona unkosikazi enginaye. Maye, ushadile? Ngishadile. Kanjani ngoba ring phela weqokeni? Hayi indaba yeringi, iringi yami isale khona le emakhaya. Ngezathu zokuthi la ngisebenza khona nawe uyabona ukuthi ayiphephile ngathi igcina ibe nokulimala. Isona sizathu esakwenza ukuthi ngishiye ekhaya nomama ngami. Baba uMhlongo, iring uyishiye ngoba ayivumelekile vele emsebenzini noma uyishiye ngoba uzama ukufihla lento obuye ukuthi ushadile? Eqinisweni njengalokhu nomama ekhaya bengaze ngimtshele ngalolu daba. Isona sizathu engimbikele sona akusikhona ukuthi ngempela ayifuneki emsebenzini. Ukuthi bengenzela ukuthi ngithole ithuba lokuthi mangiyishiya engaqwayi ukuthi ngiyishiye. Amanga nje sibeke nje siqondise ukuthi amanga la ubuwazi. Sonke lesi sikhathi ushadile. Mina ngihleli nawe nje ushadile. Ngishadile Anele. Ngishadile. Manje inhloso yami ekutheni ngigcina ulazi iqiniso. Ngagcina ukuba ukuthi mhlawumbe kwesinye isikhathi usuzwa ngabanye abantu. Kufanele ulizwe nami iqiniso ukuze uzobona ukuthi ukuthembeka kukhona phakathi kwalo uthando lwethu. Anele, ngikuze ukuthi sonke lesi sikhathi ngabe seninesikhathi esingakanani nje mhlawumbe nazala nobaba uMhlongo? Siswami, sesinesikhathi eside. Sazana. Iminyaka emibili iphelile ngazana naye. Kodwa ngiyathuke bese uzongitshela ushadile. Why ungilethela uzongitshela lokho? Njengoba bese ngeke ngachaza Anele. Kuwukuthi ekhaya ngiyazi ukuthi mhlawumbe kunongaphephi phela ngiyakwazi ukuthi nawe ilekhe ikhanda kwesinye isikhathi libuye liqaqamuke kwesinye isikhathi. Manje ngibe nokusaba nokuthuka ukuthi mhlawumbe amase sobabili uzogcina kwenzeka izinto ezodala ingozi mhlawumbe kumina gcine kwenzeka ingozi. Wabona kuyiyona ndlela eright ukuthi ungizise la. Lokho ngikwenzela ukuthi sikwazi ukuthi isimo sethu silawuleke ngaphansi kwalolu daba. Angikuzwa mina mhlawumbe sengithi yadlala. Aza ngikuzwa. Kunjengoba kunjalo nje. Anele, usechazile la ubaba uMhlongo into ebimlethela nathi asibizele yona ukuthi azosho ukuthi kahle kahle emakhaya ushadile. Ngabe wena ke uzizwa nje kanjani ngale ndaba, ikuphatha kanjani? Hayi sisona ufuna mama angizizwa nje kahle ngale ndaba. Kufanele isikhathi sami esingaka ngisichithe nawe ukwenzela yonke into, ngikwashela ngiphekela ngikayinela kuze ube right wena ngongitshela ushadile. Lalela phela Anele. Ukhumbule phela ukuthi kwesinye isikhathi konke lokhu ubungenzela khona ubungisiza nami benginikeza imali. Ngikhuluma nje. Nawe bekhona la umsiza khona umnikeza imali. Yabona ngoba sikhuluma nje uyafunda la afunda khona yonke insiza kufunda uyithengelwa yimina. Ngisanda nokumthengela i-laptop nje kuleli sonto ledlule. Ikhona. Konke lokhu nami indlela njengoba ubali ukuthi ubungithengela zonke lezi zinto wena ubungalali nami. Bewungalali nami. Bengilala nawe Anele kodwa ngidlulisa nje ukuxolisa phezulu kwalolu daba. Anele, ubaba la uphakamisa iphuzu elithi enana ubekusiza ngayo yonke into.
wena ubunaye ngoba umthanda vele noma ingoba ubekwenzela zonke lezi zinto ngoba phela mdala kulo muntu nawe uyabonakala nje ukuthi ukhulile oba umhlongo nawe ontanga bakho baphi asikho-ke lapho-ke umbuzo wami uthi benindawonye ngoba ubumthanda noma ingoba bekwenzela izinto lezi ayibalayo. Eqinisweni sisi wami ekuqaleni bengamthandi ngoba indlela esahlangana ngayo beyingekho yinhle ngoba sahlangana ematshwaleni kodwa ngokuhamba kwesikhathi ngagcina ngibona ukuthi hhayi yena uyangithanda bakithi ubaba uMhlongo ngoba ungenzela yonke into nami agcina sengihlala senginethemba lokuthi hhayi kwahlaleka kuthembisa ngoba nasezandleni nje bengayifakile bengathembisi be-right yonke into. U-Anele la baba uphamise iphuzu lomshado ngabe mhlawumbe bekhona obumcabangela khona okuya ngasemshadweni noma nje into yokuthi niyadlalisana nihleli nje? Okokuqala ngizoqala ngishwamise nje impendulo yakhe leyo ukuthi bekade engangithandi kodwa-ke kuyinto vele le yenzakalayo. Angeke sithi siqale ukuthandana namhlanje nomunye bese emile uthando ngaleso sikhathi. Kodwa-ke sithe mase sihleli naye ngambona hhayi unezandla ey'ntofontofo uphathana kahle akukho la engisokola khona uma ngabe khona uwusizo olukhulu kumina. Nami lokho kuze kwagcina kwangenzela ukuthi kube khona enhliziyweni yami ukuthi elinye lamalanga ngimthathe naye ezoba umama wakwami. So ingakho bekezela ngicela wehlise umoya. So ingakho-ke ngithe angizomgonyulukela iqiniso linjengoba linjalo ukuze sizothi mhlawumbe uma besithatha esinye isinyathelo kube ukuthi sithatha phezu kweqiniso indlela ethi ihambe phezu kweqiniso. Yingakho ngize ngacela ukuthi size sibe lesigaba esikuso nje. Okusho ukuthi bewufuna ukungenza unkosikazi wesibili yazi ukubone lokho ngathi usanamanga ukuthi unonkosikazi emakhaya yazi nalamadoda ashadile ninenkinga nje ninamanga. Umoya Anele lalela akho moya engizowehlisa lalela angithi njengoba ngikulethe iyona ndlela engizama ngayo ukuba neqiniso kuwena ukuthi lolu daba ungagcini usuluzwa kwezinye iy'ndawo uluzwe ngami uqobo. Kusizani ngoba lelo qiniso lakho mina lingiphatha kabi? Ngiyazi iqiniso vele malifika liyahlaba isiZulu siyasho iqiniso liyahlaba kodwa futhi ilona elumgogodla wendlela eyaphambili bekufanele ngiligonyulule lizokuhlaba njengamanje lizoba buhlungu kodwa amanxeba layo ophola bese kuba mnandi ekugcineni. Ngoba phela ushilo usisi ukuthi enana senino 2 years nazana ubungakazi umcabangele sonke lesi sikhathi ukuthi umazisi ngoba phela sekubuhlungu manje mase kufika kanje sekufika nabanye abantu ubungakazi ucabanga ukuthi umazisi ukuthi cha wena unomama ekhaya kodwa naye ungakwazi ukuthi umthathe abe unkosikazi wesibili ukhulisa umuzi. Indlela bengiphethe kahle ngayo ngikucabangile kodwa ngabona ukuthi kuzongesinda ukuthi ngimtshele khona sisobabili. U-Anele useyingane yambona so ngaleyo ndlela akakabi nalokho ukuthi useyingane yonke into yakhe unokuyithatha ngale ndlela yakhe. Baba ngikuzwa kahle umuthi uthi u-Anele usayingane uze ufike nje lapha ekujoreni nongane baphoda ngabakho bakhona ontangami kodwa-ke izimo zomhlaba okunye kuyazenzakalela nothanda liboni aliboni konke kuyakuthuka sekuzenzakalele ngendlela okwenzeka ngayo. Nami akusikho kuthiwa kuyinhloso yami ukuthi ngigcine ngithandane naye ngoba emncane kangaka. Usafunda nesikole lo muntu kodwa indlela sesithandane ngayo senginalo uthando lwakhe sengiyimisele ukuthi ngimqhube aqede esikoleni mayeqede esikoleni bese-ke inyathuko yethu iyaqhubekela phambili. Awusho imaphi amanye amango mhlawumbe usizongitshela wona mhlawumbe ukuthi uney'ngane mhlawumbe nomunye futhi umfazi wokwelinye izwe imaphi amanye amango? Uyedwa unkosikazi wakhona ababaningi akukho kunye okophinde kuphathe kabi uma sidlule lesi sikhisi sobe sidlulile konke sobe sekuhamba ngendlela. Iy'ngane zona unazo ngoba phela nangebuza ukuthi akukho kushuthi akukho akwaziyo ngawe ngoba ukwazi umtshelela ukuthi iy'ngane azikho zona ey'fihliwe ey'fihlakele angazazi u-Anele. Ngizothini ngizoyibeka ngokuthi ngoba vele ukhona unkosikazi njengoba ngisho iy'ngane vele nakanjani zikhona ngoba phela zikhona ekhaya. Konke lokho bengifisa nje ukuthi ngigonyuluke. Yazi sisi wami indlela besithandana ngayo bengasoli nakancane ukuthi lo muntu khona imfihlo engaka ayifihlayo yonke into nje ibi-right. Bengifonela ngi-check-a nginika imali ngenzela yonke into bengekho nje nokuncane okusolisayo ukuthi lo muntu khona into ayifihlayo. Usho ukuthi nje akaze kube nama-strange call ababambayo maye nawe
Hayi cha Lutho, bufihla kahle lutho baba sis. umhlongo. Hayi bufihla kahle. Nakuba kungake ukuthi bengifihla noma bekunjani indlela bengimhlonipha ngayo. Unkosikazi ekhaya bengithi uma ngabe ngifuna ukuxhumana naye bengixhumana naye ngesikhathi sokuba ngisesemsebenzini. Izwane. Uma ngifika-ke la kuyena bese kuba ukuthi-ke sakhona ukufona naye unkosikazi ngamtshela ngathi iy'khathi zokufona zibaliwe zincane kakhulu. Uyazi-ke umsebenzi engiwusebenzayo sebenze emayini laphana isikhathi esiningi esomsebenzi. Naye ngagcina ngamenza ukuthi akuqonde kodwa konke lokho futhi ngwenzela ukuthi ngimhloniphe anele. Lo nkosikazi wakho semakhaya uyazi ukuthi njengoba ulanje usebenza kanzima ngikhona mina ngiyakunakekela. Akanalo ulwazi kodwa uma sesiqedile ukukhuluma nawe savumelana naye ngizobe semazi Savumelana. nginethemba lokuthi sizovumelana ngoba ngiyakuthanda. Shitati. Ngiyakuthanda kakhulu futhi angifisi ukulahlekelwa wena. Ngoba usushilo ukuthi uyamthanda uAnele and futhi uney'nhloso zokuthi umenze unkosikazi wesibili. Umama lo esekhaya uyazi ukuthi kahle kahle wena ufuna isithembu. Nakube ngazi kodwa ngizomeza ukuthi aqonde ukuthi uzokwelana. Ngiyazi kuzoba nzima-ke lokho kodwa ngiyazethemba mina njengendoda esimkantubomvu yomZulu izokwazi ukuthi lolu daba Yazini kahle kahle nje uyangijwayela. Inonsense yonke ongilethele yona la. akusenjalo akusikho ukuthi kuyinonsense kodwa nje ngiyaqola uwehlisa umoya ngiyacela Akho moya engizowehlisa la. Awukho nje moya engizowehlisa. ngiyacela ukuthi wehlise umoya ngoba ukuvuma kwakho kuyongithokozisa kakhulu. Thina-ke sisiAnele njengendubane crew sisuke sizonenza lokuthi nithole indlela eya phambili. Ubaba umhlongo uselikhiphile iqiniso lela befisa ukuligonyuluka kuwe washo nawe ukuthi ayikuphathi kahle lento. Sesifuna ukwazi-ke ukuthi njengoba eshilo ukuthi ufuna ukukuthatha kwenza unkosikazi wesibili ngabe kuzoqhubeka yini lokho noma wena awusekho lapho. Engiqamba manje. Yabo nje lolu daba lungimi la. Yenze Kusakude ukuthi ngilidlulise. Futhi anginayo isho noma ngizolidlulisa noma ngidlulise. engiqamba manje kubuhlungu umuzwa khuluma kanje ngoba isifiso sami ukuthi sigcine sikulungisile lolu daba. Bengeke nami ngize ngiyikhathaze ngisuse le ekhaya ngize ngizomfisa lapha ngamakhaya for nothing. Bengifisa ukuthi lolu daba sigcine siyakucela Anele ngikucela. Yeyinonsense yodwa lo ngitshela wena imbudane lesoze. Hayi-ke nathi baba umhlongo obusibizele khona sesikwenzile ukuthi ubunesifo sokudlulisa lento ebikuhlupha ko-Anele. Angazi-ke noma nisazoqhubeka yini nixoxe kodwa lukhona uhlelo lwala ekhaya ukuthi niyobonana njengey'thandani nibonane nabafundelile ukeneluleka kahle ukuze nizokwazi mhlampe ukudlula kulesi sigaba noma nibone ukuthi niyaxolelana noma anixolelani. Kodwa wethu umsebenzi sesiwufezile. Bengifisa ukuthi ekugcineni kwakho konke mhlampe lelo thimba mali lingenelele kulunga ngoba angiyimisele ngokulahlekelwa yini. Angiyimisele ngokulahlekelwa yini. Hayi-ke sisazoqhubeka-ke sixhumane. Siyabonga ngokubuka uhlelo lethu isekwanele. Ungakhohlwa ukubuka, like and subscribe. Siyabonga.